Ini ndinonzi mwana wa ndinobva kuZimbabwe. Nami ngiwabonile amandla wenkolo yakwantu. Ngifike la ngoJuly, ngafika ekuqaleni, ngafika ngaba nenhlanhla, ngamthola ubaba, ngabekwa nami isandla. Ngangena, ngaqala ukulalela ubaba maye enkuluma. Ngangumuntu onga ngawahlonipha amadoda. Ima Kwathiwa- kancane mfo, le ndoda bamba i-microphone kahle. Ngoba ikho le part engamzwanga ushone phansi. Kwakuthiwa Cha, mama, mangifika la Cha, sisi. Asikuzwanga utheni, uthi wawumuntu Ngangumuntu ongawahloniphi amadoda Yo. ngoba angizange ngikhuliswe ngomuntu wesilisa, ngikhuliswe ngomama. So mangifika la kwathiwa ngithi baba, ngabheka ngathi mina ngizothi baba kanjani? Angazi, I don't even know how to say ubaba. Ngoba angizange ngifundiswe ngoba ubaba wasishiya. Wasishiya nomama, wasikhulisa thina umama, yabo, like so ngishadile, ngashada nomuntu o right nje, u right ubaba, kodwa ngangilo muntu ukuthi ngifuna i-50-50 ngaye, ngibe ngifuna ukulawula, ngibe yimi efuna ukuba umphathi, ngicontrola yonke into, ngingamniki naye indawo yakhe. So mangibuya la ngimamela ubaba, ngaba addicted to ukubuya la. I didn't miss any service le kade izoyenziwa with Tuesday, Thursday, Sunday, and they didn't even know where I was going because ngangiphuma nje ngespeed ngihambe, ngoba ngangazi ukuthi kusasa ngikulela isonto, ngiphume ngiye kuleliya, kufika omunye umngane athi asihambe, kukhona omunye prophet, sihambe. So ngase nginamahloni ukuthi ngibatshele ukuthi ngiza la e-Revelations. So mangiza la ngazibona mina ukuthi ngiyaguqa. Mangifika bengisindwa, bengisindwa nje, bengine bengiphathile, everything was just off. Yonke into beyibheke kumele ibheke phambili, beyibheka bekuhlangihlangene. So ngaqala nami ukuthi mangifika ngiphathe ngendlela ubaba, kube mnandi nje endlini, nami ngimnike indawo yakhe njengobaba, ngoba ubaba uZulezwe wakhuluma ngendaba yoKim Kardashian. Ngathi bheka mina, ngathi shuthi yimi lo, I'm also part of those people. So ngayiyeka leyo nto leyo totally, ngayishintsha, kwaba mnandi nje. Siyahlupheka, sikuleyo le nhlupheko. Ngibuye la nge-50 rand, ngikhiphe leyo enginayo, ngihambe ngiyothenga ama-chicken bones, that sort of life, ukuthi bekungenampilo, beku it was off. So last month ubaba wathola i-contract, i-contract yabuya, wayenza, wayiqeda, sathola imali. Ubaba wahlanganisa nabangani bakhe. They would, he wouldn't consult me before. They would just go and do their things, mina ngatshelwanga. Ubaba wabuya wathi ufuna ukuthenga i-Mercedes AMG, i-Benz. Ngathi baba, ngathi okay, hayi, ngajabula naye, ngathi yeah, okay, it's fine. Ngalala mina and then ngasa ngaqala ukucabanga ukuthi uzoyithenga leyo Mercedes Benz, but asinayo into eyi-stable esi-sustain thina la endlini. So why ungathengi i-Toyota Corolla, uyifake kwi-Uber? Because apparently people are making money from i-Uber. So I didn't think that he was going to listen to me, and so I'm like, ngayikhuluma nje in passing, I'm like, okay. And then he waqala naye ukubheka imoto, kodwa azange ayithole imoto. The whole week he was looking for i-Uber, i-Toyota Corolla, zonke kade sithola bezibiza kakhulu. Mina ngangena ku-marketplace nge-Friday ngabo 5, ngathola imoto. Ngamtshela ubaba, ngathi nayi imoto baba, i-price i-right kakhulu. Ngamfonela umnikazi wemoto, wathi hayi, if you want to come, you can come now because I've got six prospects. So ngathi hayi, ithi siyeke because already sokulate, I can't come. So makuseni afake i-message umnikazi wemoto, athi, "Are you still coming?" Ngathi, "But you said you already had people, you already have people." Wathi woza. Umyeni wami ngamtshela, I didn't even believe ukuthi uzongimamela mina ngoba ngiyileyo nhlobo. He was like, "I'm not going to listen to you, angeke ngimamele wena ngoba ufuna ukuba yibhosa, so angeke ngimamele." Wahamba wayoyibona imoto, wafika wayikhokhela i-cash. So wayikhokhela i-cash and yena bese neviki lonke ehambe lokho efuna imoto engayitholi. So mina ngakwaba ngathi nje izinto, things are just falling into place, ngathi puzzle bekunento things that were missing that were just falling into place instantly. So wayikhokhela imoto. So manje nje izinto manje masebekhuluma sebeqedile, sekathwele futhi nebhizinisi kulo muntu ahambe kuye. Ubuye endlini, uyangibonga ukuthi, "Mama, ngicela ukuthi ubone lento ozenzayo." Like, angazi ukuthi ubonani, ngathi sokunokhanya endlini yethu through ukubuya la enkonzeni. So ekukhanyeni, so bekumnyama nje, kodwa for the past 4, angazi noma i4 seyihlanganile na, but sengibonile mina ishintsho elifini yami through insebenzo, ngoba ngenile ebhavini nje, ngalandela insebenzo nami, ngikhanyisela, ngikhanyisela, ngikhanyisa amakhandlela endlini, ibani yey. So ngithanda ukubonga, ngithanda ukubonga, baba, ngemfundiso zakho. I don't know where I would be, because I was almost close to packing my clothes and leaving my husband, because my family was like, "Hayi, lo umshiye, he can't take care of your family, he can't take care of you, niyahlupheka nabantwana, ngcono ubuye la uzoqala nje, uqale nge-estate kamamakho le akushiyele zona, and then you start from there, you just leave him." But angizange ngimshiye mina, angizange ngimshiye. Ngithanda ukubonga. Fihlo Yesu, niyamuzwa? Niyamuzwa? Kahle kahle uthe bedelela indoda. Yilento engithi imfundiso ziyakhulula le imfundiso. Abanye bathi mabezizwa baphume, banxaphe, bahambe. Kodwa uhleli walalela, qale wathatha le mfundiso, ubaba bengamazi, waqala wahlonipha endlini. Mayihlonipha into zenzani endlini? Ziyavuleka, ngoba makungalungi endlini ishadile, nenhlanhla zikwazi ukuvuleka, ngoba inhliziyo zibophekile endlini, ngoba nale ndoda ikhona kodwa umfazi yamdelela, ayikhululekanga le ndoda, izinto azihambi kahle endlini, ngoba umfazi is the center, not ikhanda. Uthe make eqala ukulalela imfundiso, waqale wazama endlini. Manje indoda iyamconsulta, manje mayenza izinto iyamtshela, "Unkosikazi, masenze so." Mfihlo yezulu, buseka nekhaya lakho, lizawukhula sizweni, kusesekuncane lokhu. Ngiyabonga, baba. Kusesekuncane, kukhulu okuzayo, landelela. Imfihlo ikubusiseke.